Sabingelela namhlanje. Uyabingelela namhlanje futhi uDr Sibikile. Wonke umuntu okhona siyabingelela uDr Sibikile lona wakwaNdlovu. Bingelela abantu bonke nje, babingelela la kwaMhlaba uyalingana. Ngilala engikhona khona njengamanje ngoba ngibingelela wonke umuntu la ekhona khona. South Africa usekhaya ukuphi siyakubingelela namhlanje. Wonke umuntu siyabingelela, abalandeli e-channel kaDr Sibikile, abantu abasizwa uDr Sibikile nabo futhi siyababingelela. Nobani ke siyabingelela, nawe siyabingelela, nawe ungamazi uDr Sibikile, siyabingelela nonke namhlanje. Aziningi kakhulu-ke indaba esiza nazo namhlanje njengoba abantu bazi ukuthi sihlezi sisho sithi la ekhaya kaDr Sibikile kwangena ukhala la uma ujabule kaDr Sibikile, futhi kule channel kaDr Sibikile asibona abantu abakhuluma iy'nganekwane noma sikhuluma izinto ezingaziwa. Kule channel sikhuluma ngezinto okuyothi umuntu mangabe efika la ekhaya afike lezo zinto ayithole zikhona, nezinto esithi siyazenza futhi nangempela uma kuthiwa umuntu uyafika uzofika ayibona lezo zinto ukuthi cha nazi lezi zinto okukhulunywa ngazo kuthiwa zenziwa la ekhaya. La ekhaya kusizwa abantu ey'nkingeni esuke benazo ezahlukahlukene. Njengoba abantu bezwa nje la engikhona khona kukhala iy'nyoni-ke ngoba la esikhona sisiyamahlathini nje uma kuthiwa kwaKhubalo limbiwe egcekeni kushiwo khona lana ngoba zonke iy'hlahla sinazo la, izinto sinazo siyakhona ukuzenza, nezinto zonke nje sisebenza ngazo emsebenzini lona wesintu zikhona. Cha-ke namhlanje indaba zabantu-ke engiza nazo la ziningi kakhulu njengoba abantu bazi ukuthi masiqala sikhuluma ngezinto kule channel isuke abantu bangithintile, njengoba nje sinabantu abasilandelayo kule channel basithinta kakhulu, babe nemibuzo eminingi, sibe siyakhona ukubachazela abantu ngoba ngihlezi ngisho-ke kubantu ukuthi uDr Sibikile-ke udokotela lona osothe ukuhamba ibanga elide nje kakhulu kulo msebenzi wokusiza abantu noma ukulekelela abantu ey'nkingeni esuke benazo. Namuhla sizokhuluma ngendaba yokukhanya nendaba yobumnyama noma lento okuthiwa isinyama. Ake siqale ngezinto ezimbi kuqala, indaba yesinyama. Ikhona-ke lento okuthiwa isinyama. Lento okuthiwa isinyama ziningi izinto ehambisana nazo ezingaphansi kwesinyama. Yonke lento engaphansi kwalesihloko sodaba lesinyama. Kukhona lento okuthiwa yini-ke isilwane. Bese kuba khona lento okuthiwa udikoloshe. Isilwane into le ekhandwayo leyo, kakhulukazi lento isetshenziswa yilaba abantu okuthiwa abathakathi, ngoba kukhona inyanga abelaphi bese kuba khona abathakathi. Zihlukene lezi zinto, ayifani. Okay, abathakathi bakwazi ukuthi-ke kuya ngokuthi uma bekuthakatha yini le esuke bafuna ukuyivala lapha kuwena. Kuyenzeka mhlambe bafuna ukuthi wena uma uyindoda ungabi nayo umfazi, uma umuntu wesifazane ungabi nayo indoda. Into abayenzayo-ke lapho bakwenza bakufaka isilwane. Uma ngabe umuntu wesilisa bakufaka isilwane somuntu wesifazane bakuthwese yena ukuthi nangu wena umfazi wakho. Kusho ukuthi-ke lo mfazi uyena uzoba nesikhwele ukuthi wena ungasakwazi ukuba nomunye umfazi uma ngabe uyindoda. Uthola ukuthi unomuntu wakho. Ubona kanjani-ke uma ngabe kunjalo kwenzekile? Ubona ukuthi umuntu wakho nixabana njalo isikhathi esiningi, ushaya isikhathi nje impilo naye kodwa uxakeka ukuthi ubonakele yini na isuke lapho lowo muntu wesifazane nozakwabo kodwa engamboni isuke mbambisa la exabana ngoba vele wena kufanele ube umuntu wesifazane. Okay, kanjalo nawe futhi uma ngabe umuntu wesifazane nawe uma ngabe unesilwane uba nesilwane esiyindoda.
indoda njalo izohlezi ukulwisa nihlezi ngixabana ngaso sonke isikhathi. Bese siba nani futhi sikhuluma ngani ke manje sikhuluma ngesichitho. Zonke lezi zinto sengaphansi kobumnyama. Isichitho ke lokho kuyakhandwa lokho nabathakathi futhi bona bakukhanda ikakhulukazi isichitho. Wena ufakwe isichitho ukuthola ukuthi sizokuxabanisa nomuntu osokuthandana naye, siphinde sikuxabanise nabangani. Mawusebenza sikuxabanise nabaphathi emsebenzini kuthiwa wenza into ethile ungenzanga lutho, izinto ezimbi wele kuwena. Nabantu nje bangakuthandi kahle, uthola ukuthi mawufika wena emphakathini ubona abantu nje bashwabana makuqhamuka wena ngenxa ukuthi unani wena unesichitho. Ziningi inhlobo zezichitho, khona esexoxo, khona esanisana, khona elumayo zokukhuphe whatever kuhlukahlukene. Zonke lezi zinto lezi zingaphansi kwesinyama. Bese kuba khona ini ke futhi isinyama lesi somsamo esihamba nani nokwamadlozi noma nezidalo. Lokho bathi abanye amanzi amnyama. Makuthiwa amanzi amnyama isuke kushiwo into esihlangene namadlozi akini. Othola ukuthi wena noma ungafa wena kulo mndeni loyo nje kwenzeka into eyi-1 kulelo khaya, uthola ukuthi leyo nto mayenzeka makade yenzeka ubaba wakhona bonke abakulowo muzi kuthiwa hayi laba banjani nje kulo muzi abagana, hayi kulo muzi kunjani njani, kuba kanjalo amazana. Okay, sidluleke lapho. Lezo zinto ke lezo izona izinto ezenzakalayo kakhulu ezikhathaza abantu empilweni zabo, ngoba leyo nto iyakwazi ukuvala nani ney'nhlanhla zomuntu. Bese sikhuluma ngokukhanya. Ukukhanya ke kukanjena ukukhanya. Ukukhanya kuya ngokuthi lawo nosuku uzalelwe khona impilo yakhona kanjani noma kulelo khaya lelo osuku uzalwa kulo. Mangabe uzalwe ekhaya leli right, nawe uthi umncane nje izinto zakho isheshe ibonakale. Ingane yakulowo muzi nje esuke vele ikhala khona likahle. Linganazo lezi zinto engiyibalayo lezi. Kwenzakalani? Ithi incane nje isheshe iphumelele, uthola ukuthi lowo muntu uyaphumelela kodwa uthi akakaze azageze ngisho nangomsuzwana izinto zakhe uthothi ze-right. Kuba kanjalo kuyenzeka ke empilweni umuntu kuqale ukukhanya, uthola ukuthi izinto athi bezi-right kuququ seyishintshile. Iqhamuke kanjani leyo nto? Isuke sekukhona izinto esuke seyiphambene ke lapho asuke angazi yena ukuthi sekonakele kuphi, ngoba ekuqaleni izinto bezinjani bezi-right. Bese kuvela lezi inkinga, lento iyashintsha empilweni. Yenza ukuthi uma kunokukhanya unganayo yonke lento ey'nkinga lezi abantu abakhala ngazo babuseni, uthola ku-right. Uququ ubone futhi impilo yakho seyishintshile, usuphila impilo ongayazi ukuthi impilo seyiqhamukaphi. Uthola ukuthi izokubamba le mpilo isikhathi eside, ikubambe iminyaka sekwenzeka leyo nto leyo. Thina-ke njengabalaphi bendabuko singenelelaphi-ke lapho? Funeka-ke manje thina sikuhlole wena ngaso sonke isikhathi uma ufika kithi siku-check ukuthi le nto lena iqhamuka nje lana, idaleke kanjani kuphi la empilweni yakho, then bese sisuka lapho siyixazulula. Yingakho-ke isikhathi esiningi kuwo wonke amavidiyo abantu bayezwa ukuthi indaba yokuhlola angishiyi. Ngaso sonke isikhathi ngiyabala ukuthi kubalulekile ukuthi mawufika kumelaphi wendabuko ufike uqale ekuhlole leqala ubheke ngani, ngoba nanoma ngabe kuthiwa sizokuphakamisa njengoba la ekhaya uDr Sibhikile ephakamisa, asikwazi ukuthatha inhlanhla siyitshale phezulu kwezinto ey'ngcolile, siyitshale phezulu kwezinto ezingalungele iphambene. Kubiza ukuthi makukhona lezo zinto siqale siyisuse lezo zinto. Ziyasuswa-ke lezo zinto lezo. Imbangela ukuthi ngizwe abanye-ke bengifonela nje bathi hayi mina kudala kuhambe bangigeza ezimnyama, kwashangote ecima sekuthele kade wasangigeza. Cha, uma ngabe kuthiwa kunjani kuyenzeka uthola ukuthi bakugeza bona, bakugeza isichitho. Uma uthi wena uyogeza mhlawumbe sowugezela wona isichitho kanti unesilwane, mhlawumbe bakugeza isilwane kanti unesichitho. Ayifani zonke lezi zinto. Mhlawumbe ugezwa ini, ugeza amanzi amnyama kanti wena unesilwane. Lapho kufike kwehlukane khona lezi zinto. Aziningi kakhulu-ke indaba bafowethu nodadewethu namhlanje engiza nazo kunina. Ngiyoba mfushane nami kule video ngenxa yesikhathi, nami khona into engiyibonayo nami ukuthi seyithanda ukonakala kancane. Yilokho nje akuningi kakhulu-ke,
bayazi abantu mabefisa ukuxhumana no Dr. Spikile ukuthi yena ungwakwamhlaba uyalingana ikhona la asebenzela khona kwaMhlaba uyalingana mawuza khona vele nje ama directions useGoli useThekwini useMtuba ukuphi noma ikuphi la ukhona khona uyakwamhlaba uyalingana wana kuphi eBhambanana mawudlula iJozini wela ibridge iJozini dam uya eBhambanana khona indawo kuthiwa ke lapha esemathayini la wena uyofike wehle khona and then suke sokuseduze kwa Dr. Spikile lapho uma ungena into yokuhamba uphuma imoto yakhona ka Dr. Spikile lapho yokuthatha lapho ikulethe egcekeni ekhaya mawuza ngemoto yakho futhi ufike ujike khona emathayini bese ukuthi kancane nje mhlambe ngaphansi kwe 2 km usufike ka Dr. Spikile indlela yokuxhumana no Dr. Spikile 071 106 9603 071 106 9603 inamba zika Dr. Spikile lezo ke atholakala kusona ilokho nje awuningi kakhulu baba yini ngicela ngibambe evidweni elandelayo ngiyabonga.